Nabaqaqamla ngomo kuba silahlekile ziyakufa umdlebe kwasoshangana libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba ngandi ngomlomo njengesiqabetho angihlale kuzona ithonto nasi ihamba phambili. I'm pleading to the public, if you're going to celebrate responsible. Abezomthetho eNelson Mandela Bay esifundazweni Eastern Cape sebexwayisela ababashayeli bedle amanzi amponjwana ngemva kokuboshwa kwabashayeli abevile emashumini ayisishagalolunye. We have faced many hardships and challenges in the past, but we have overcome them. I therefore firmly believe that better days lie ahead for our people and our country. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ize lo nyaka ube nzima kakhulu izakhamuzi zakuleli kufanele ingalahli ithemba njengoba unyaka omusha uza nethemba elisha. Iphathimandla zezomthetho kumkhandlu udolobha eNelson Mandela Bay ziyaqhubeka ukuqinisa inhlelo zokuphepha njengoba sizongena onyakeni omusha nje kunevimba emgwaqo endaweni ezehlukene ngani nasemabhisha amaphoyisa siqaphile isimo okunqanda izephula mthetho. Selokhu kuqala amaholide okuphela konyaka sekuboshwa abashayeli abangaphezulu kwamashumi ayisishagalolunye ngenxa yokushayela bephuzile. I'm pleading to the public, if you're going to celebrate responsible. Celebrate. In fact, get yourself a driver dedicated to take you home safely. Kunxuswa ukuthi abashayeli bacophelele emgaqweni njengoba kulindeleke ukuthi unyuke umthamo wezimoto. We have given a stern warning that we are not going to let you celebrate irresponsibly. If the community or any patron in the beaches or any area in the metro does not work irresponsibly or you want to celebrate irresponsibly, we are going to definitely cut your celebration very short. Amaphoyisa kamasipala anxusa umphakathi ukuba uthobele imithetho ezokuphepha emabhishi njengoba kuzongenwa onyakeni omusha. Umndeni wentombazanyana eneminyaka eyi12 ubudala eminze emfuleni iHamaja esifundazweni eLimpopo ngoKhisimusi usunqenxe ukuba ingane ezikhulele emakhaya ifundiswe ukubhukuda singaphinde sehlele sisehlo esehlele wona lomndeni. Kukholakala ukuthi uSharon Bopape kanye nabangani bakhe abathathu babezama ukubalekela imvula enamandla eBuloheni ngesikhathi egugulwa amanzi ahambisana nomoya onamandla. Abangani bakhe ngenhlanhla bakwazile ukusinda. Ukushona kukaBopape kushiye umndeni wakhe ukhungathekile. The family are not coping. Parents are very sad and even her siblings are not okay. I think if our mayor will help us with a psychologist, maybe they get counseling, they will be better because they are always crying when they remember Cheryl. Inkonzo yakhe yomncwabo ibibanjelwe ekhaya lakhe. We feel very pain as the community of Matobole because children is very small. So now we're feeling a pain. We didn't found the children the same day. We found her the second day. As for Kafoshane uthi lesi sigameko sibhlungu kakhulu. Sizame konke okusemandleni ukumthola. Asisoze salukhohlwa lolusuku ngenxa yalesi sigameko. uphelo mbarina kamoka. Kwenziwe isiphakamiso sokuba izingane zasemakhaya zifundiswe ukubhukuda. It's very important because when they are in the river and then there is a lot of water, they can swim and be out of danger. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi lo nyaka ubengonzima njengoba abantu abaningi bakuleli bebhekane nezinselele eziningi okubalwe kuzona ukwentula kwamathuba omsebenzi udlame oluyamene nobulili ukwenyuka kwentengo yokudla nenkinga yohlelo lokucisha konga ugesi. Emlayezweni wakhe wonyaka omusha umengameli uRamaphosa unxuse izakhamuzi zakuleli izwe ukuthi zingaliphosi ithawula njengoba unyaka omusha uza nethemba.
My fellow South Africans, we have come to the end of another year. 2023 has been a difficult year for many South Africans. Yet, despite the many challenges that our country is facing, we do have cause for hope and optimism. Our hope and our optimism is based on the knowledge that we have faced many hardships and challenges in the past, but we have overcome them. I therefore firmly believe that better days lie ahead for our people and our country. This is a country that is moving ahead with determination and purpose to steadily reduce the poverty that we inherited in 1994. Just as we continue to work to overcome the legacy of our past, so too will we rise to meet our current challenges of unemployment, of poverty, of crime, gender-based violence, rising food prices, and a severe electricity crisis, as well as a logistic crisis. We are making progress in the fight against corruption, including bringing those responsible for state capture to justice. We are putting in place laws, institutions, and practices that reduce the potential for corruption. A few days ago, we learned of the tragic passing of the great Mbongeni Ngema, whose creative work entertained and inspired South Africans over many decades. As the old year draws to an end and the new year dawns, let us recall the words that he penned. He said, we must come together and realize a nation that unity is our responsibility. Love for our nation, he said, is the key for the future, for peace and prosperity. As we look back on the year that has passed and the challenges it has brought, we must look to the future with hope. We must continue to move forward. We must never lose our courage, and we must remain determined to leave no one behind. I wish you all a happy and healthy new year. Let us welcome 2024 with strength and courage. I thank you. Mbukela lokho usuku olushona lingenazo indaba zalo nakwezombusazwe ke kwenzeke sifanayo kusukela unyaka uqala uzofinyelela esiphethweni njengoba selusemnyango ukhetho lukazwelonke lungangunyaka u2024 oluzothathwa njengolumqoka njengola 1994 kubhekwe ngamehla abomvu ukuthi ANC izokwazi yini ukunqoba ngokugcwele uma kungenjalo kulindeleke ukuthi intambo zombuso ithathwe amaqembu azobibusa ngokubambisana. Mbukela umbiko olandelayo uqukethe nezinye indaba ebeyihlaba hlosile kwezombusazwe kulonyaka esiugoqayo namhlanje u2023. Ukhetho lukazwelonke lwangonyaka ozayo kulindeleke ukuthi lube ingqophamlando njengoba amaqembu ehlukene esungule umbimbi lokugudluza ANC emandleni okuphatha. Iqembu eliphikisayo ngokusemthethweni esishayamithetho sikazwelonke iDA likhethe ubuholo obusha ngoMbasa kulonyaka. uJohn Steenhuisen wakhethwa ihlandla lesibili njengomholi weqembu. 2024 is going to be about the DA's moonshot election. Now, while the term moonshot originally meant a long shot, it is increasingly being used to describe a monumental effort and a lofty goal. In other words, a giant leap forward. Okunye okugqamile kwezombusazwe umgubho weEFF ukuhlanganisa iminyaka eyikhulu kwasungulwa leli qembu elingelesithathu ngobukhulu eParliamente. Kwakubomvu inkundla eFNB ngosuku lwalomgubho. It's not a stipend, it's a bribery so that you can vote for the ANC. We don't want a bribery. We want the land, we want jobs, and we want them manje. We want them now, and it must be quality jobs.
Uma ke sihlabela phambili emva kokudlula ke emhlabeni komholi we-IFP umntwana wakwaphindangene uMangosuthu Buthelezi ngomandulo liqembu lasingatha ingqongqothela yenqubomgomo yeqembu lisingatha lengqongqothela nje iningi liyazibuza ukuthi engabe i-IFP sazoqhubeka yini nokuba nomthelela kwezombusazwe kuleli emva kokuguqa komsungulu wayo. The 2024 elections are unlike the 2019 elections or the 2014 elections or any elections that has gone before. Kanti ke iNational Freedom Party isahlukene phakathi nakuba isanda kusingatha ingqongqothela ukukhetha ubuholi kuzwelonke. We are honored in the memory of our late president. Justice and political democracy has been served in NFP. We have given rebirth to this organization. Njengoba ke IEC ithi abalelwa kwangamakhulu amathathu namashumi ayisithupha amaqembu agunyaziwe ukungenela ukhetho likazwelonke nasezifundazweni, umbuzo uthi engabe ubuningi bawo buzoqinisekisa ukumeleleka kwezinhlaka ezahlukene eParliament na. Sisathi qoyitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba oluthe sine team yamaphoyisa ehlanganise uMetro, yahlanganisa SABC, yahlanganisa isecurity. Kunama security amanye siwaqashile ukuthi akwazi mabheka zokuphepha. Kuqiniswa zokuphepha emabhishi kanye nakwezinye ingxenye zethu namhlanje njengoba kubanje umcimbi ehlukene yokungena onyakeni omusha. Lelo daba mbukeli lobe linezinye zezindaba esebesiphethe siyabuya. Sikubingelela sikwamukele mbukeli uma basanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi abezomthetho eNelson Mandela Bay eEastern Cape sebexwayise laba abashayeli bedle amanzi amponjwana ngemva kokuboshwa kwabashayeli abevile e19. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC Izindaba na kanjani lezi ndaba engiyifunda njengamanje uzoyithola njengoba zinjalo. Izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ilungiselela ukuhlukanisa unyaka ngembhiyozo eyehlukene ezasePietersdorp eBloemfontein zona ikhathazekile ngokuthi kungenzeka ithuthe njengoba imvula enamandla iqhubeka nokukhukhula imizi yazo. Imvula iyaqhubeka nokucekela phansi amakhaya kule ndawo. Izimpahla zasendlini kanye nokunye kuntanta emanzini. Lokho kohlala nendodakazi yakhe kanye nabazukulu abathathu bonke baphela ngemali yesibonelelo sikahulumeni. Uthi bahlezi bebhekana nesimo esifanayo njalo ehlobo. Ke dilemo re phela ka tlasa maemo aje. Kafushane uthi sesihlale isikhathi eside lapha. Lokho akuqala ukwenzeka umzukulu wami uke wawela kulamanzi esemncane umasipala usisizi kulesi simo. Red Cross Society izolekelela ngokuya ngasethunjini kanye nezingubo zokumbatha kule mindeni. We will submit the report to the PDMC because we're working with government as well. That includes the Department of COGTA, includes Department of Human Settlement and Department of Social Development. So after we have finished our assessment, we'll then provide the report to them with also some of the requirements. Umasipala unxenxa izakhamuzi ukuba zivule imisele emagcekeni azo ukuze amanzi ezokwazi ukugeleza kuyo uma kunetha. One of the things that we are doing as the city is making sure that we review the disaster management strategy of the city, bringing in the province so that it assists, and the Premier has made an undertaking. We are re-graveling the roads because of these heavy rains. I-Red Cross igcizelele isidingo sokuthi umasipala ulungise umgwaqo kule ndawo njengoba kusalindeleke enye imvula. Kuqiniswa zokuphepha emabhishi kanye nakwezinye ingxenye zeTheku KwaZulu-Natal namhlanje njengoba kubanjwa imicimbi ehlukene yokungena onyakeni omusha u2024. Ulindeleke imvula ezingxenyeni ezihlukene KwaZulu-Natal namhlanje ebusuku, kodwa mancane amathuba ukuthi lokhu kuzobaqeda umoya abathandi bobumnandi. I-Last Dance eMgungundlovu kanye neGumba Fest eRichards Bay eminye yemicimbi ehleliwe esifundazweni.
uDlala Thukzini, uBig Zulu noLwandle Nkulu bangezinye zezihlabani ezizojabulisa izihlwele ngosuku lokugcina luka-2023. Kube unyaka onzima kubantu baseNingizimu Afrika abayibalwa nokukhuphuka kwenzalo yemali mboleko, ukulahleka kwemisebenzi kanye nokucishwa kukagesi ngenhloso yokuwonga okuqhubekayo. Abaningi banethemba lokuthi u-2024 uzoba ngcono. We hoping for the best unyaka ozayo konke okubi kusale ku-2024 2023 then we start 24 ngokuhle kodwa nempumelelo nemali kugugo thandayo. Yes, ugugo thandayo. Size lana sizokhipha istress sezizukulu zethu. Sibashila izizukulu nabo mama abo. Idolobha lithi abaphula umthetho bazowukhomba umuzo notshwala. Njengamanje senze isiqiniseko ukuthi leThekwini ezokuphepha siphezulu before nje kuze kuqale yonke into okwama event sine committee elibekiwe elilid security management ukwenza isiqiniseko ukuthi bonke abantu abazoba babe nama event approve kulandelwa kwemiqathango kuze kungabi khona abantu abaphazamisekayo. Ngaphezulu kwaloko sine team yamaphoyisa ehlanganise umetro, yahlanganisa SABC, yahlanganisa isecurity. Kunama security amanye siwaqashile ukuthi akwazi mabheka zokuphepha. Amaphoyisa ahlele izivimba mgwaqo. Athi abatholakala beshayela bedle amanzi amponjwane bazovalelwa. Ngingononhlakanipha Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Inhlangano zamatekisi kanye nezomphakathi kanjalo nezakhamuzi zasepulukwane esifundazweni eLimpopo seyizokalisa ukukhathazeka ngegameko zobugebengu obuqhubekayo kuleya ndawo. Idolobha eliphithizelayo amabhizinisi amaningi, kodwa futhi liphinde libe isidleke sezigebengu ngokusho kwamalungu omphakathi. Njengoba kusayisikhathi samaholide kubikwa ukuthi izigebengu ziyachanasa kule ndawo. Izakhamuzi zikhala ngobugebengu bokudunwa kwezimoto, ukuntshontshela ezitolo kanye nokushushumbiswa kwezidakamizwa. We say don't give nyaupe to our children, our future leaders. Leave our mothers alone, our grandmothers alone, our pensioners alone, because they are robbing in town. Njengenhlangano yamatekisi sikhathazekile ngezinga lobugebengu kule ndawo, amakhasimende ethu ahlale yisulu zobugebengu ikakhulukazi lawo asekhulile. Izakhamuzi ezinamabhizinisi lapha zithi zibona ubugebengu benzeka cishe zonke izinsuku. There's at times whereby if someone tried to rob someone else, we as the photographers, if we see the person, we try by all means to actually let the person know what's happening around him. But then if the person can ignore us, there's no way we can help that person. We just leave it, because if ever they can notice us that we're helping that person, we're in trouble next day. Amaphoyisa aseLimpopo athi asethe chithisaka ezinqinqatheleni zezitolo kanye naseyindaweni ezaziwa ngo-Alubhadwa kulesifundazwe ukuqapha isimo. Ukuqulwa kwecala elibhekene nabanikazi bendawo yokucima ukoma eNyobeni kube elinye lamacala ondabamlonyeni kulonyaka esuphothulayo. Lesigameko sashiya iningi likhathazekile kanti kutholakala ukuthi indawo yezigameko yayigcwele ngokweqile. Inkantolo iphinde yezwa ngabanye bofakazi ukuthi umnikazi wendawo siyakhangela ndevu awukho umnyakazi awenza ngesikhathi ebona ukuthi kugcwele ngokweqile. In regards to the children, I will answer you that. The time when I was actually moving, there was no children there at the time. Which time now are you referring to? Kusukela kusasa uyoma kusukela. From the morning, right on 12:30, Ngemuva kokuthi umbuso uvale icala abasolwa ababili bafaka isicelo sokukhishwa bakhala ngokuthi abukho ubufakazi obanele kodwa isicelo sabo sinqatshiwe. If there is sufficient basis for proceeding with the matter. I am therefore refusing the application. I am therefore refusing the application. Ngesikhathi eqhubeka nokwethula ubufakazi umsolwa uxolise kakhulu emndenini yalahlekelwa. Ibhlungu lebehlele iyobana mabaswelekelwe ngabantwana ngalandlela abantwana abasoleka ngayo. Okay. Kodwa ke ibingeyontando yabo, bingeyontando yami, bingeyontando yamuntu babantwana mabaphelele pha kulandana. Ukuxolisa kwakhe kufanele nokuthela amanzi emhlane wedada emndenini yezisulu. We reject that kind of apology totally.
if you are sincere when you make an apology, you must make an apology in a sincere way and truthfully. Icala lizoqhubeka ngoNhlolanja wangonyaka ozayo. Mbukeli sekubalwa amahora ambalwa ngaphambi kokuthi singene onyakeni omusha kanti izakhamuzi zaseNorthwest naseNorthern Cape zinethemba lokuthi unyaka ozayo uza namathuba okufezekisa amaphupho kanye nezifiso zawo. I want to quit alcohol. Yeah, I want to quit alcohol. You know, it's destroying a lot of lives, alcohol. And I want to go back to school, focus on my life and be able to take care of my family. New Year's resolutions is to see ourselves grow more in business and to see the government obviously supporting us as females. 2023 was the worst year of my life. I don't want to lie. Like, it was a mess, everything. But maybe I can even feel something like 2024 is going to be much better. My New Year resolution is to upgrade my studio. I got a studio at home. My wish for 2024 is to be wealthy. I'm tired of being poor. At least move forward in life. I'm young, still have plans, and I'm a guy with ambitions. So I'm looking forward to seeing this year ending as a good result so that next year I see myself as a better version of myself. I want to see myself hustling more, making money and making it the most prosperous, beautiful year that I will forever remember. Sesiphetha mbukeli ithimba lezindaba zesiZulu elihlanganisela lezi ndaba unyaka wonke likfiselile ukuthi izinhle zonyaka omusha. Sale kahle. Mbukeli lona kube unyaka omuhle yize bekunezingqinamba lapha nalaphaya kepha ke njengethimba lezindaba zesiZulu sisebenze ngokuzikhandla siqinisekisa phela ukuthi sikwethulela izindaba ezinohlonze ezenzeka kuleli kanye nakwamanye amazwe. Kanti ngembukeli njengoba wazi ukuthi indaba esikwethulela zona azipheleli nje kwezombusazwe kanye nezokhanjiswa kwezidingo kuphela kodwa sibuye sikwethulele nezemidlalo nesimo sezulu. Sisebenza ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi sikwethulela izindaba emoyeni ngesikhathi esifanele ngehora lokuqala nangelesikhombisa. Siyatholakala nasemakhasini ethu ezokuxhumana iFacebook kanye naku-X kanjalo nasohlelweni olusha lwezokusakaza iDTT. Njengoba mbukeli sizonqamula ke unyaka u2023 singene ku2024 qinisekisani ukuthi ngesikhathi sokushaya ukhilikiti iqhumane anenzi into ezobeka impilo yenu engcupheni. Niziphathe kahle ngamaholidi kaKhisimusi futhi niwathokozele. Niqaphe ngawo ukhozi emgwaqeni. Ungashayeli udle amponjwana. Khumbulani ukugcina imigomo yejubane emgwaqeni. Sinisisela amaholidi amahle kanye nyaka omusha oqhakazile. Ningene kahle unyakeni omusha siphinde futhi sihlangane ngonyaka ozayo okuhle konke. Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona sibonge kakhulu ngokuhlala njalo ubukele indaba zesiZulu la SABC sibonga kakhulu ngokuseseka njengoba sekusela amahora ambalwa ngaphambi kokuba singene onyakeni omusha nje sifisa ukuthi niphathe kahle sijabule siphinde sigade singabi uvanze emgwaqeni sicophelele kukho konke esikwenzayo umzukulu kaNomazinyane yena mayiphuma la seyolala.